Lo nyaka ophelile kunabantu abebekade benezifiso. Bekukhona umuntu obethi mina ngifisa ukuba nemoto, bekukhona umuntu obekade ethi mina ngifisa ingane yami ukuthi this year ifunde esikoleni esingcono, kodwa useyabona ukuthi ngeke kusenzeka. Bekukhona umuntu obekade ethi ufuna ukulungisa kubo, bekukhona umuntu obekade ethi ufuna ukwakha ikhaya lezingane zakhe. Omunye mhlawumbe ubefuna ukuthi nje athole umsebenzi nje ukuze akwazi ukuthi ayithengele izinto zakhe. Omunye ukuze akwazi ukuthi abe umuntu naye, because sonke siyazi kuyiqiniso elimhlophe elimsulwa ukuthi uma ungenamali ufana nomuntu onga-exist. Ngisho ungaya kini uma ungenamali nje ufana nomuntu onga-exist. Ngisho ungaya esontweni ufana nomuntu onga-exist. Ngisho ungaya emphakathini, ngisho ungaya ezweni lakho, abantu ekuyibona aba-existayo nababalulekile abantu abanemali ekuyibona abenza izinto zenzeke nabakhuluma izinto zilalelwe. Iqiniso nje lelo lemsulwa, right? Ngisho ngathiwa uyafa la, mifika i-ambulance into yokuqala ezokubuza unayo yini imali? Yini imali, medical aid? Kwatholakala ukuthi awunayo i-medical aid, ngeke bathi awu ake sisize abantu senze ubuntu bazoyidlulela bayihambele, bafuna i-medical aid, bafuna imali. Yabo? Ngisho ngaya kuphi dinga imali. So abanye abantu abaningi bake bayibone engathi bayezahluleki because abakwazi ukuya phambili. Ukuya phambili kudinga imali. Abakwazi ukwenza izinto zenzeke. Ukwenza izinto zenzeke kudinga imali. Bathi bayabheka ngala eceleni, abanye abantu bayazenza izinto zenzeke ngobani? Banemali. Abanye abantu bayaya phambili. Baya kanjani phambili? Bayisho ukuthi banemali. Bese umuntu kuyangena kuyena ukuthi mina ngisahluleki. 2025 ngisamndawonye, la bengimkhona ngo-2024, la bengimkhona ngo-2023, sekuyophela u4 years ngimi ndawonye ngiyindawo. Abafethu bayaqhubeka and bayaposta-ke abafethu, bayaposta ukuthi mina ngenza ukuthi, bayaposta ukuthi mina ngenza ukuthi ngisengi-achieve ukuthi, yabo, wena ngala umile. Engifisa ukusho mfethu ukuthi isimo sakho semali, because yonke into iyimali, ungashintsha mfethu. Isimo sakho semali ungashintsha, yabo. Kumele uqale ubone ukuthi unenhlanhla kanjani ukuthi uyaphila. Yabona mfethu, kunomuntu obenayo yonke imali. Ubenayo yonke imali, enayo leyo mizi, enazo lezo imoto, ekwazi ukuprovide for umndeni wakhe, enayo yonke into. Imali ithi baba noma ithi mama kuyena, kodwa 2025 udlule naye. Wena usaphila. Ukufa mekufika kumuntu, umuntu akanasay. Kodwa wena njengoba ukulesimo kusona unesay because usangashintsha isimo sakho. Akubalekile ukuthi singashintsha nini. Noma singashintsha late, noma singashintsha emva konyaka ozayo, noma emva kweminyaka ewu3, kodwa isimo sakho usangashintsha. Kodwa umuntu ohlaselwe ukufa ayikho into akwazi ukuyenza. Sekuphelile. Kunomuntu mfethu onazo zonke lezi zinto lezo obona ukuthi awunazo, lezo obona ukuthi wena uyisahluleki ngazo njengoba ungenazo. Kodwa namhlanje umndeni wakhe mhlawumbe uphazamisekile, mhlawumbe ushiye umkhonyana wakhe, mhlawumbe ushiye unkosikazi wakhe, mhlawumbe ushiye ingane yakhe, umndeni obuclose naye. Ayikho into esangayenza ukuthi ababuyise labo bantu. Kodwa wena mhlawumbe usenawo umndeni wakho, unawo unkosikazi, noma unaye umuntu obambisane nayo serious nawe ngefuture, unazo izingane, umndeni wakho usaphelele. Kumele ukubonge lokho. Khona umuntu mfethu obenazo zonke lezi zinto awunazo wena uyisahluleki. Lezi abethi mebeyipost ubona ukuthi uyisahluleki. Khona umuntu obenazo zonke lezo zinto, onayo yonke inhlobo yemali, onabo labo medical aid ebengikhuluma ngabo, unayo medical aid le. Kodwa kuyimanje sikhuluma ulele ubheke phezulu, akakwazi ngisho ukuyiphendula uhlangothi. Wena uphila saka. So engizama ukusho kunezinto ezibaluleke okudlula imali. Ongeke ukwazi ukuthi uyicontrol if ukuthi azikuvuni. Yabo? Kodwa isimo semali uyakwazi ukuthi usicontrol futhi ungakwazi ukuthi ushintshe. Mase kufikile ukufa ngeke ube nasay. Mase kufikile ukugula ungazama ukuyilapha, kodwa mase kufike ngempela ngeke ube nasay. Uma sekufikile mhlambe ubunzima emndenini wakho noma isimo esinzima emndenini wakho ngeke ube nesay. Kokunye ngeke ukwazi ukucontrola lokho. Kuyomela ukuthi wamkele. Kodwa la esimeni semali nesimeni sempumelelo yakho usangakushintsha.
ngoba usaphila. Laba abaphumelele, it's either benza into ongayenzi noma benza into ongayazi. Into ebuhlungu-ke ngempumelelo ukuthi awumane uphumelele nje, yabo. Uwena kumele ukuthi wenze. It's a must ukuthi wenze. Ngisho ngamthandaza uNkulunkulu omthandazayo, ngisho ungaba nedlozi, right? uNkulunkulu omthandazayo uzokunika isibusiso bese kuphela kanjalo. Idlozi lizokunika inhlanhla. Inhlanhla ngala, isibusiso ngala. Lezi zinto kodwa azikwazi ukwenza lutho ungenzanga lutho wena uqobo lwakho. Kumele wena cala uthathe uaction, wenze okumele ukuthi ukwenze. Yabo? Then-ke isibusiso nenhlanhla bese kuyakulekelela ukuthi into zakho zihleleke ngendlela. So mfethu, isimo sakho usangashintsha. Akubalekile ukuthi uqale kuphi, kodwa kubalekile ukuthi ikephi la uzophetha khona. Isiphetho sakho sophetha kanjani? Le ncwadi yakho izophetha kanjani? Munye kuphela umuntu onamandla ekutheni incwadi yakhe iphetha kanjani. Nguwe. Ukuthi wenze ekumele ukuthi ukwenze. Appreciate impilo yakho mfethu, unyuse amathemba. Ithemba liyaphilisa. Yini ithemba? Ithemba ukukholwa into noma ungayiboni. Musu ukubuka isimo la ukhona, buka isimo la ufuna ukuthi ube khona. Utshele umqondo wakho noma ngabe uyahlupheka manje, awudlile, awuyilutho. Tshela umqondo wakho ukuthi wena ufuna ukuthi ucabangeni. Uzibona unjani wena, utshele uzokholwa umqondo wakho. Ithemba lelo lizokuphilisa uzofike lapho okwangampela. Yabo, kumele kubalekile ukuthi ube nefaith fethu, usangenza kwenzeke. Siyabonga kakhulu. Sibingelele kubo bonke abalandeli bethu kwi-Asikhulisane Talk Show. Sifisa ukuveza la ukuthi siseyinhlelweni zokuthi kuhambe sibe nama-classes, right? Njengamanje kwamanye ama-experts sisa-business training, kodwa sifisa ukuthi sibe nama-classes nje ekuhambeni kwesikhathi. So we have created a WhatsApp group. Ilinki i-attach-iwe kwi-bio yami. Mungena kwi-profile yami kwi-bio, ilinki ya-WhatsApp group ngiyifake khona. So kumuntu ozoba interested mhlawumbe ukuthi abe ingxenye ye-Asikhulisane, angayijoyina i-group ngoba ezinye izinto zizochazwa khona, ezinye izinto zizokhulunywa khona. Even if ngisho ngathiwa mhlawumbe ufisa ukuthi ube involved nawe kuma-videos esiwenzayo, mhlawumbe ufisa ukuthi usuggest ama-topics noma ufisa ukuthi ube involved, uzokwazi ukuthi upropose khona egroupini. And ama-classes ethu esizowaqala ekuhambeni kwesikhathi azofocus ey'ntweni eziwu-4. Isintu, umlando wethu thina abantu abamnyama, because sifidwe umlando o-wrong, sifidwe udoti womlando ophambanisiwe, right? Kuzoba personal development, ukuthi ukuze ube umuntu uhambe kahle, yiphi indlela yokuhamba, personal development, yabo, ukwazi ukukhula, right? Bese kuzoba yini enye, business and money. Sizogxila kakhulu kule ye-business and money sabantu abamnyama, nayo sizokhuluma ngayo, sifundisane, sikhulisane ngayo. So kumuntu nje ongase abe interested, ilinki ikhona, i-attach-iwe kwi-bio, i-Asikhulisane classes. Ilapho khona la soplana khona yonke into, si-discuss way forward nama-topics, mhlawumbe uma ufuna ukusuggesta nama-class mase zoqala sizokhuluma khona ukuthi uregister kanjani, kuhamba kanjani. Siyabonga kakhulu.